ya eziyakhale eziyakhala ayonakele leyo ngaphansi ongaphezulu hayi kodwa ke iviki lengiqola namhlanje leli iviki leyigole ngoba kukhuzele lezi uyithathe iblezi yazi oyiphathisiwe ya ziphume ekhaya bengithi mhlawumbe uyadonsiswa kuthiwa ayifethu awusize manje usidonsele ziphuma nje ekhaya iphuma ekhaya izele iphuma akhuzwayo yeah cha ngeke umlando lona mfethu isipho isizathu mfethu ukuthi mhlawumbe nawe uzophose ishebe esingaka no umuzi wakhuzwa nje uthatha isinqumo sokuthi phekophilisana neminyaka esesiyisebenzile nayo insizwa sakubona kufanele ukuthi kufanele kube nezinto ezizoba uzolekelela umsebenzi wensizwa esihamba nawo nesiphila nayo nesesiphile nawo ukuthi ibanga elide ukuthi umcimbi wayo uqhubeke kahle konke kuhambe kahle ayiwenze kakhulu wenze mawala so mfethu mhlawumbe nje kubantu mfethu yini okungathi mayigqugqumezela kumuntu osukuphila naye uyayizwa lonto leyo uma nje mhlawumbe kufika ikhathi zomzima nekhathi mhlawumbe ezenjabulo ngakubaluleke kakhulu kumuntu manisuke niphila kufanele ukuthi niphile ngeqiniso noma nini noma kuphi niphile ngeqiniso akukho kubaluleke kakhulu ukudlula iqiniso ephileni ukuphila nje kwabantu ukuphila nje komuntu uma usukuphila naye ugayidwe nje iqiniso umgogodla ukuphila iqiniso akukho hayi nakuzwa qhawela mayi siyabonga mfowethu mntaka baba kwakuhle mfowethu baba awunkabi yami mshubo lo yayizwa lonto leyo baba bafowethu usizonithathela nje kusuka nokuhlala awusuke baba out